Sanibonani molweni abushanga Ntumelanga sanibingelela izinto zenzeka. Abafowethu siphethe imbili namhlanje sithi nje zembili wena khethe yakho. La sithi khona amaciko amabili, izingoma ezimbili wena khetha eyakho ufinde futhi ukhethe lakho futhi iciko. La sithi khona nje ziyakhala. Ngempela lana siphethe khona izingoma ezimbili. Namhlanje siphethe amabili amaciko. Iciko lokuqala siliphethe la ngempela siphethela ngempela lapha ke ichwane lenyoka phansi kwamaphumulo. La silanda khona bese sigijima lapha ngempela siyolanda yena lapha usixhobo awu madoda. La silanda khona isixhobo simlanda phansi naye futhi lapha empendle ngempela madoda. Siphethe igodi ezimbili, impendle ayina lapha emaphumulo. La bazobhekana khona. Akeke ibhekane sibone ukuthi landela. La siphethe manje la ngempela ichwane lenyoka. Sithi ichwane lenyoka la ligijima khona silithola ligijima ngempela lithi ngumushikashika. Awu madoda angumushikashika nginkunzi. Awu ake ngithule. Ayisho. La ikhona. Ngumushikashika nginkunzi, nginkunzi mavava nginkunzi, bafana bami. Ngumushikashika nginkunzi,
lasho kanjalo lapha ngempela ithole lenyoka lagijima ngempela. Manje siphethe enye-ke njengoba siyisahla ezimbili, namanje sigijima sele empendleke njengamanje solanda khona ngempela uSixhobo. uSixhobo lana siphethe ingoma yakhe, ingoma enkulu nje impela, inkulu le ngoma uthi imali eningi. Mawuzokhumbula imali eningi ikhona elekwa hip hop, namhlanje siphethe amaskandi-ke manje sithenje G sayijika lento. Ake simthokozele nakho la simphethe khona uSixhobo egijima ngempela ethi imali eningi naye la ikhona. Izuba nemali yini, ngifisa ukuba nemali yini, ikhalala mizule iwalejani kumbe, ikhalala mizule iwalejani kumbe, ngifisa ukuba nemali yini, ngifisa ukuphathisa yini, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ngifisa ukuba nemali njengokhwalithi, ngifisa ukuba nemali njengosinga, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe. Ngifisa ukuba nemali njengoMosepe, ngifisa ukuba nemali njengoBill Gates, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ngifisa ukuba nemali njengoKhuzani, ngifisa ukuba nemali njengomthandeni, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe. Ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe, ikhalala mizule iwalethwa mikumbe.
lapho kunjalo bafowethu, injalo ingoma yezwa lana ngifisa ukuba nemali, gijima yile ngathi lo shunu leko ngophumulo le mabomvini kwajikijiki mawuthi awulalela kahle lo shunu lona agijima ngalo phana mlexhobo nawe ungasho kwela ngaphansi ukuthi yiphi hamba nayo naphakathi kulezembili umshiyashika noma imali eningi, yiphi ocabanga ukuthi yona ngempela hamba phambili kunenye njengoba wazi ukuthi akulingani. Kodwa-ke futhi nawe ungasho uthanda yiphi ngoba kuyenzeka kube ukuthi mhlawumbe kuyalingana nje kuphela ukuthi khona uyithandile wena yabo, uthanda yiphi kakhulu kunenye kahle kahle, bese ubeka phansi comment section yakho. Kanti futhi amaciko amanye engathumela izingoma zawo khona lapha ngempela ku-WhatsApp yethu ku-0782738193 lapho abangathumela khona ama-video abo okanye bethumele khona izingoma zabo besho ukuthi bafuna ukuthi sibadlale la kwingosi yethu ethi Zimbili wena khethe yakho, bese sidlala ngempela beyiveze nabo bevele ukuthi badlala kanjani, badlala ngobushuni njengoba sibazile amaciko amabili njengamanje lana. Andifuna aqala zake sawezwa amanye, ikhona ilink ngaphana comment section uzofika uyithole uhlelo lwangaphambilini bese sibathokozela futhi nabo. Ake sidibane ngokuzayo. Aji